IsiZulu siyasho sithi icala lembula ingubo lingene. Kanti nabakholwayo basho bathi asibathethelele abasonayo. Udaba esize ngalo namhlanje udaba oluthinta uxolo. Usisi uzoxolisa ngasolwa ngakho ngamalungu omndeni othize umuntu asondelene naye. Asibingelele sikwamukele kwikhaya TV2. Obingelelayo Umnguni, uQwabe, uYeyeye, uPhakathwayo, uFohla. Wabona isihlakothi simuka nomfula washo phakathi. Siswami asibingelele sikwamukele kwikhaya TV2. Ngiyabonga bhuti, njani? Siyaphila siswami, siyaphila. Udaba lwakho uthe namhlanje uzoxolisa. Sithathu sibeke uzoxoliselana. Okukhulumayo uZama wakamkhize. Ngina 29 years. Ngisuka eBhulwa esigodini saseGqumeni. Uzoxoliselana sisi ngoba nguzwe uthi uzoxolisa. Ngizoxolisela ukuthi ngasolakala ukuthi ngibulale umyeni wami. Mhlambe kwenzakalani kumbe kwenzakalani uze ugcina ususoleka ukuthi uwena ombulalela umyeni wakho? Okwenzeka bhuti, besithandana kakhulu nalomlisa, besithandana ngenye indlela. Sahlangana nje esikoleni. Ngangenza unyaka wami wokuqala we-electrical engineering, yena enza unyaka wakhe wokugcina we-mechanical engineering. So sahlangana esikoleni kanjalo, sathandana, isikhathi sahamba. Sathi sino 3 years nje sithandana, ubhuti wakhetha ukuthi azongicela ekhaya ukungilobola. Sisahleli kunjalo ekuloboleni-ke saba seyinhlelweni sokuthi kumele silungiselele ukuthi kumele sishadile, sihlanganise imali nalaphayana, because ubhuti nje wayemuntu nje unomqondo ocabangayo, enamabhizinisi amancane ayenawo, ehlanganisa imali kanjalo because nje wayengithembise nje umshado wendumezulu nje. So kusenjalo-ke sahamba isikhathi, sahamba iminyaka, kwafika isikhathi sokuthi-ke umshado ususondele. Kwathi nje ngelanga, the day before umshado wethu, ubhuti kwakhona nje kubalulekile okumele, because ngelanga lomshado ngoba sasishada umshado omhlophe, sathola indawo nje enhle especially ukuthi sasibhukhe kuyona imindeni yethu yomibili, imindeni yakamkhwenyana nemindeni yakamakoti. So mesibhukhile la, njengomakoti njengomkhwenyana naye sasinama rooms ethu a special. So lama rooms lawa-ke ngathi mina ngihlele endlini yami ngithinta into zami, hayibo khona okubalulekile ekumele nginikeze umyeni wami. So ngicabanga ukuthi hayibo kumele ngimhambisele. Bengimhambisela-ke ngifike eroomini ngeside lakhe. So ngizwe umsindo nje wabantu ababili. Uyafika eroomini uzwe umsindo wabantu ababili. Sithathu sibeke. Kwenzakalani eroomini? Ufica umyeni wakho useshonile noma kwenzakalani? Bhuti wami, ngizwe umsindo nje ngiqhamuka, abantu ababili engathi benza ucansi. So ngiqhamuka nje ngididekile ukuthi hayibo mhlawumbe ngingene eroomini erongi noma ngenze njani. Hayi ngithi othi ngingene ngibone. So ngivula isicabha. Ngivula isicabha. Uvula isicabha eroomini. Kwenzakalani? Ngifica nje umngane wami omkhulu, umuntu engikhule naye, engimthatha njengosisi wami. Nangu nomuntu engithi ngiyamthanda inhliziyo yami yonke, ngihlezi ngimbeka phambili, ngihlezi ngimbeka kuqala. Ulele embhedeni owodwa nomngane wami omkhulu.
kuleso simo webafica babo babili bahlezi bobabili embhedeni owodwa, ungena kufika nemqondweni kuwena kwenzakalani? Yabona nje ngaleso sikhathi kuningi ngesikhathi esifishane. Mind you, ulilungiselela umshado kusasa. Uyayikhumbula imithetho yomshado ithi akumele uvakashele, akumba kumele nibonane iviki lonke nomuntu othandana naye. Wena kodwa ngenxa yokuthi uyasho uthando, kunento okuhambisela yona very important. Uyafika uthela kulesi simo, kuthini kuwena? Bengazi ukuthi akuvumelekile ukuthi nibonane nomkhwenyana misesondela umshado. So njengomuntu owashaya ama-calls, ngifuna umuntu lo obalulekile engimthatha njengomngane ukuthi engihambisele lokho okuthize because ubhuti ubekane alikho iphutha ngidalula mhlawumbe isifo somuntu bekanaso. Angithi namhlanje elasizopetulula khona konke ukuze le nkulumo yakho oyifisa ukuyidlulisa emndenini nakubangani bakhe aba nepicture ethize bona ngawe. Ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi ukhiphe konke, futhi ke ubhuti akayena umuntu osaphila emhlabeni. Khipha konke okungaphakathi kuwena, zonke izinto zihlala ubala ukuze nongafuna ukuxolela azisolele. So ubhuti lo bekane asthma. So mina asthma wayeshile isifutho kumina entweni zami because bekuyimina obenakekela into zakhe, bemkhumbuza ukuthi kumele asebenzise ukuthi ukuze nakekele lokho ayinakho. So ngazama ukushaya ama-calls ngifonela umngani wami lo omkhulu, ngifuna as a maid of honor yami, ngifuna ukuthi engihambisele lokhu kumyeni wami because bengazi ukuthi akulungile ukuthi ngimbone and kuyibhad kutheni ngihambe ngiyobona umuntu sizoshada. So ngathi nje ngihambile because ngamfonela ngabamba ingcingo umngani. Engifika Mbukele ekhaya, this is one of isimo usisi abe ngaphasi kwaso for a long time. So siyazama ukuthi asikhulume, akaqala ukubuya ukufika la kuthina ukuzozama ukudalwa lolu daba. Kodwa efike ukuqala ungcono namhlanje ukwaze ngisho ukuhamba azafike kulesi sigaba. Efike ukuqala akwazanga ngisho ukufika kulesi sigaba. Wathi mayiqala nje wasikhihla isililo. Udaba lolu sensitive kakhulu kuyena olungamphethe kahle. Sizazama nje ukumncenga konke okusemandleni ngoba naye uyasincenga ukuthi asimlekelele ngamagagasi omoya, simdlulisele lolu daba afisa ukulidlulisa kumndeni, ngoba akekho njengamanje umuntu ofisa ukumuzwa nofisa ukuzwa uvo lwakhe. Siyazama Ningizimu Afrika sisi, ungathi usungakulungela ukuqhubeka. Ibuhlungu lento bhuti wami because so bengifika Sisicela ukuthi ukwazi noma ungawucindezeli umlomo ukuze kuzokwazi ukuthi ukungene, noma ungayibeke isandla sakhe ebusweni ugweme inyembezi ukuthi zingehleli kuthina, kodwa sicela ukuthi ukwazi ukuvulela ukuthi kwazi umbhobho ucoshela. So ufica wami isigameko lesi ngangiphola umoya kakhulu, ngalimala ngaphakathi. Khona nje iphathi mina eyafa ngalelo langa lelo because angingisho ukuthi ukuphoxeka noma yini lento eyenzeka ngalelo langa kudlulele. Ukufica umngane wakho omkhulu
omthatha njengosisi nomuntu obuhlezi umbeka phambili uthi sithanda sakho uhlala ubreak ukuthi hayi ngisemathandweni ekwenza kanje. So lokho kwenzeka ngesikhathi esincane and ngiyacabanga ukuthi kusasa usuku olukhulu kumele ngishade nalo muntu kuningi uyachaza uyaxolisa akusile into engicabanga ukuthi iyona nanginomngani ngapha uzongitshela ukuthi mina ngicabanga ukuthi ngifanele iyona yonke into enhle ukhulumisa nje komuntu ongenandaba ukuthi ngizizwa kanjani ngaleso sikhathi leso ukumuntu ombonayo ukuthi umuntu obengimonazela all along uzokhuluma nokuthi vele naye ukhathele kade aba yikhwapha of which into shuthi yinto ekade le yayenzeka akusiyinto eqalayo. Uthinta indaba enkulu uthi ukhathele ukuba yikhwapha. Ukusho ukuthi lento njengoba usho nawe into kade inesikhathi yenzeka. Kanti usisi lo othi ubesondele kakhulu kuwena awumazeli muntu yini wena empilweni yakhe noma umuntu obamba la esuke eqashwe khona ngaleso sikhathi? Usisi lo ubeka naye umuntu obekathandana naye and ubethandana nje kwawukuthi umuntu obesebenza umsebenzi loganga nje so umuntu Uganga ezini uthatha izinto zabantu ungavunyelwananga. yes uthatha izinto zabantu ungavunyelwananga so washutha esigamekweni lapho wathola ukuthi adubuleke ongabusabuya ke washona kanjalo. Okungididayo futhi ukuthi cause lento le mebechaza mesho usisi lo ukuthi into ngathi esino 2 years yenzakala. Konke lokhu ukuthola la kulesigameko kuleli kamelo la myeni wakho noma kuleli kamelo lomuntu obukholwa ukuthi ngelinye ilanga uyoba umyeni wakho. Konke lokhu kuvezwa usisi ngaleso sikhathi. Ngiyacabanga bhuti wami ngithola manje ngesikhathi esisodwa and kuningi njengamanje. Ubani okuvezayo usisi? Okuvezayo usisi Umyeni uthini kuleso simo? Umyeni nje into ayikhulumayo yena uxolisa ngimxolele akusiyinto engicabangayo ukuthi iyona le yenzakalayo of which ngiyabona ukuthi yini yenzakalayo njengamanje usaqhubeka kona ukuthi angenze isilima njengoba ade ngenza isilima yonke leminyaka le. Emva kwalokho wenza njani wena? Into engayenza nje angikwazanga nokuyibamba nje ngavele nje ngaphuma ngabaleka ngashiya kwalento le ilahla lapho into bengiyoyiletha ngahamba mengihamba ngaye egumbini lami ke egumbini lami lengalona and ubhuti uyangilandela uyangicenga so ngimtshela ukuthi akahlukane naphansi kwalo mshado lo besithi ukhona uyeza ngimtshela ukuthi nje siphele indawo yawo mina naye nje asikhohle ukuthi sisazoke sihlangane nje. So azama unceka kanjalo ngithi akaphume egumbini lami engafuni ukuphuma yazini because khona isibanga ngivele ngiphume ngimshiya mengiphuma ngimshiya ngithathe imoto yami ngishaya eZulu ngiyahamba ngemzini wethu lo ose-Adams. So mengifika emzini wethu ke ngiqale nje ngihlale ngijulele into lena ngicabange ngihlanganise ukuthi why isikhathi esingaka why bengislimanga because labantu la bengingibashibo bayi2 shithi bengibanika ithuba mina lokuthi imake ngibalanise very quickly. Umngani wakho ubukwazi ukuthi umshiye nomyeni wakho emzini wenu ose-Adams ngendlela ebengimthemba ngayo ngendlela engakaze ngize ngimcabangele intembe kangaka bengikwazi ukumshiya nomyeni wami kanti angazi ukuthi ngimnika ithuba lokuthi yena nomkhonyana mami benza izinto zabo zokukhohlakala engalungile. So uyaphuma manje endaweni ehotela la nibhukhe khona uyahamba uya kwakho kumbe uya kulomuzi eniwuthengile eniubiza ngokuthi ukwenu. Kwenzakalani mawufika khona ngoba indlela ochaza ngayo uhamba wedwa uyakhona. Mengifika ngifika ngisaphithene nje ekhanda ngafika nje ngahlala ngasukuma nje ngenza izinto nje ngididekile ngiphoxekile ngikona konke.
so nje ngiyaphithizela kuningi, ngiyabamba ngiyayeka ngithida ngapha. So kuhamba isikhathi ngathi azini ngidinga ukuya ekhaya lami njengamanje. Angisadinga ukuba kulo muzi lo. Lokho kudicide nini? Ngalo lolo suku noma udicide ngakusasa? Lokho ngidicide ngalo lolo suku lelo. Khetha ukuvala iy'ngcingo zami, ngashaya imoto, ngathi ngifuna ukuhamba ngiye ekhaya. So kusenjalo ngisathi ngiyapheka nje, hayi bo, kufike abantu okuwumndeni wakhe ubhuti. Ngiyitshela ukuthi nje bezokuthi kwenzakaleni, hhayi ngisho umshado kanjalo nje mhlawumbe bazongincenga. Hawu, ngifike bazongibuza ukuthi ngihambeleni, why ngishiye umyeni wami kanjeyana, ngibulalela umyeni wami. And ngaleso sikhathi ngavele nje nga-confused kakhulu ukuthi ngibulala umyeni wami ufile, ngimshiye lapha nje mina kade sixabana. So ngisho ngaphakathi into le ngiyababuka ukuthi hayi bona abantu bezongiphetela bo. So nje Usuyathola-ke sisi ukuthi nempela umyeni wakho akasekho. Umyeni wakho ukushiye ungamxolelanga. Kuleso simo awusazi isizathu sokuthi kungani egcine ehamba. Uzizwa kanjani? yabo, yena phansi ebuhlungu kakhulu. Ngicela simsondezele amanzi. Ngicela sisondeze amanzi. Team. Asondezele amanzi bafowethu. Awusondezele amanzi lapho qhawe. Sipho. Ngicela ungifakele amanzi la mfowethu. Ungifakele nje amanzi la kule glass. Ya, ungifakele amanzi. Isimo sibi. Usizi lento imphethe kabi kakhulu. Siyazama ukumncenga ukuthi isimo sibuyele kwesijwayelekile. Isimo lesi esingajwayelekile, isimo lesi esimehlelile ekumuntu abemthembile, abambiza ngesithandwa sakhe. Futhi nakhona kwenziwa umuntu asho ukuthi ubemthatha njengomngani, ubeka agcine sihlala naye ngisho, ubegcina umngani wakho begcina ezehlala bamba amanzi sisi. Angisakunikeza amanzi. Ubegcina eze lo muntu ehlala emzini wabo naye umyeni wakhe, kodwa egcineni kosuku uzomhlaba ngombese ngemuva. Egcineni kosuku uzomudla ithende. Isimo lesi sesingehlikiyena kahle, esicabanga ukuthi soleke simncenga nje eSouth Africa agcine kwazi ukukhuluma. Uyathola umlayezo, umyeni wakho akasekho. Awuqala ungakukholwa, ugcina mhlambe ukhambe ugcine sewukukholwa. Liyafika mhlawumbe usuku lomngcwabo, niyamngcwaba, kumbe liyafika kuthini umbiko ofikayo uthathwe yini umyeni? Umbiko ofikayo uthi umyeni wami wadla upoison. So ngokudla upoison kutholakala ukuthi mina because mina umuntu ogcine kuba naye and bekaserumini yami le ngale la sasibhokhe khona. So manje yonke into isibuyela ngami ukuthi why vele ngihambile ngabaleka ngizama ukutholakala ey'ngcingweni angitholakali, ngivala iy'ngcingo. Futhi labantu laba abafuni ukulalela iside lami ukuthi why vele. Abafuni ukuzwa ukuthi kwenzakalani. Abafuni ukuzwa kwenzakalani, isuke phi yonke lento lena nje sengizongixina ngama-accusations engingawazi. Nami vele ngaleso sikhathi ngididekile, ngisaxakekile lokhu okungixakile kwasekuqaleni, sohlangana nokuthi sengilahlekelwe umyeni wami manje. Ukwaveza sisakhuluma ngaphandle ukuthi ngisho emngcwabeni wakhe
wakhishiswa waphuma ngesamagundane, abafowabo, odade, amalungu omndeni efuna ukudla akufele ngesimo abafica indodana yasengaphasi kwaso, nama-result abuya aveza ukuthi udliswe uphoyizeni. Kanti futhi kuyavela ukuthi wayenawe. Ngesimo engikubuka kusona njengamanje, ngiyacabanga ukuthi lolu daba kumele silenze lusheshe luphele, ukwazi ukuthi-ke udlulise lokhu ufisa ukudlulisa. Ukuxosha kwakho uphuma kwesamagundane, ungasakwazanga nokuthi bye-bye kothandiwe wakho owawulindele ukuthi uzoshada naye ngakusasa. Kukubekaphi wena? Emndenini kini bakubuka kanjani? Abangani bakhe bakubuka kanjani? Umndeni wakhe ubuka kanjani? Umphakathi ubuka kanjani ukukhishisa kwesamagundane? Bhuti wami, yabazi ubuhlungu bokusola ngokuthi ubulala umuntu omthandayo. Ubuhlungu bokungavumeleki ukuthi uyongcwaba, uyovalelisa umuntu obomthanda ngenhliziyo yakho yonke. Okubuhlungu ukuthi akekho noyedwa umuntu ofuna ukungilalela, akekho noyedwa ofuna ukuzisedlama. Even umndeni wami nawo wangijikela. Ngiyaqala ukuyikhipha le ndaba ngoba ngikhuluma la ekhaya ukuthi kwenzakalani, ngoba ngizoyikhuluma manje. So uma uyichaza wena lento ofuna ukuyithula njengamanje, uma uyichaza bayizwa noma bakhombisa ukungakulaleli, bakhombisa ukuthi mhlampe wena usephutheni? Bakhombisa ukuthi mina sephutheni, abafuni kwakuzwa ukuthi iqalephi yasuke yagcinaphi. So nje kuningi ngoba ngisho ukuthi nje ngiyaqala ukuthola la engikwazi ukuthi ngilayeleke khona, sizwakala isitori sami kahle. Nginikwe isikhathi, nginikwe ithuba lokuthi ngiyichaze ukuthi kwenzakalani. Empilweni yakho indlela oyichaza ngayo usundinga sithebeni, uwumuntu ongasalalelwa umuntu, umuntu obukwayo njengomthakathi omkhulu owathatha umphefumulo kumyeni. Njengamanje mhlampe lo mbukiso uzofika kubona, kumbe bazozwa ukuthi nanga umbukiso, imuphi umlayezo ufisa ukubatshela wona ngalo myeni wakho? Umyalezo engifisa ukuwudlulisa ukuthi bazi ukuthi umyeni wami bengimthanda. Ngimthanda kakhulu umyeni wami. Angikaze ngimcabangele intembi, angikaze ngimcabangele kwayena ukuthi wayengangenza into ebuhlungu kangaka. Angikaze ngimcabangele ukumbulala, ngimthathe umphefumulo. Noma ngathiwa sesixabene kangakanani njengabantu bethanda behlale bexabana, angikaze ngimcabangele into ekanjalo. So mawukuthi lokho kwenziwe ukuthi kufike esikhathini sokuthi bangisola ukuthi imina owabulala umyeni wami, ngiyacela bandla ukuthi bengixolele. Mekukhona iy'nsolo ezenza ukuthi bacabanga ukuthi imina owathatha umphefumulo wesithandwa sami, ngiyacela ukuthi bakuthole enhliziyweni zabo ukuthi bangixolele. Ngiyaxolisa kakhulu, ngimsula kule nto. Kepha-ke ngoba ebengifisa ukuthi kwenzeke kuphume, sengikwenzile. Ubhuti wakho omdala ukwakuveza futhi nakhona ukuthi phambilini nawe ukufuna 6 feet under. Khuluma naye uzowubona umbukiso, mtshele. Bhuti omdala, ngiyacela la ukhona. Ngiyazi nje manje singafunakala, kumele ngihlale ngicashile ngoba ngiyazi ukuthi angazi ngilindele noma inini ukuthi kwanami ngingayithola sengilele phansi. Ngiyacela la ukhona bhuti omdala, ngiyancenga ukuthole ukuthi uxole ngalokho okwenzeka kubhuti wakho. Lokhu akwenza kwimpilo yakhe, ngiyacela ukuthola ukuxola. Inzondo le kuwena ngaphakathi ukuthi mayiphele. Ngiyacela uzame ukuthi nje wehlise umoya, wehlise ulaka, ungixolele kwanami ukuthi ngazama ukuthi ngimise yonke into ngenxa nami endlela engangizizwa ngayo ngaleso sikhathi. Kwakungasiyo inhloso yami ukuthi umyeni wami azenze lento ayenza. So ngiyacela bandla. Wena ngokusola kwakho
usola ukuthini kwenza uma ukubuka kwakho wena i-situation ubuka ukuthi kwenzakalani bese umyeni wakho agcine edlula. Umuntu engiyaziyo ngumyeni wami wayesaba ukubhekana nenkinga ngaleso sikhathi. Wayewumuntu othandayo vele ukuyibalekela iy'nkinga. Noma ngithiwa sixabene bewumuntu obevele nje akhetha ukuthi yazini angisuke kwala ngikhona njengamanje. Wayengakwazi ukuthi a-face ama-fears akhe. Wayewumuntu nje okuthanda ukubaleka. So I think naye wayebona ukuthi lento ayenza yayiyihlazo kakhulu ngendlela yokuthi nami sengizomlahla lapho futhi bekuwumuntu bengithanda lapho-ke into engiyaziyo ukuthi bengithanda. So uyabuka ukuthi ngaze ngayenza into embi and kumuntu engithi ngiyamthanda. So wasaba washuthi ukuthi hayi bo ngizobabheka kanjani nabantu, ngizobheka kanjani umndeni wami, umndeni walo muntu seyiphuma lento engaka. So ngiyacabanga because umuntu osebenza ngama-chemicals ngoba wenza i-mechanical engineering. So wahlanganisa lokho akuhlanganisa because lezi zinto bekanazo wayiphuzela wayibulala kanjalo. So nje inhliziyo yami ibuhlungu kuze namhlanje. Mhlambe usisi lo obephila naye umyeni ukuphi yena ngokwazi kwakho njengamanje? Impilo yakhe ikanjani? Isimo sakho naye ninaqhubeka ne-friendship noma kwenzakalani? Usisi besingasanayo i-communication kodwa engikwaziyo ukuthi ngathi unomntwana. Lo mntwana lo akakude nokuthi mhlawumbe wamyeni wami. Angazi noma kusekhanda lami noma kukanjani but umyeni wami nje. Manje because bengimthanda umkhwenyana wami angazi noma ngizame ukulungisa i-relationship. Ingane kasisi ifana exactly nomyeni. Exactly. Umyeni wakho Yonke into. kodwa ikhuliswa umunye ubaba noma usisi usingile uhleli yedwa. Usisi ngiyajabula ukuthi ngiyambona enesmile ebusweni bakhe. Ithini into? Usisi ingane ikhuliswa omunye ubaba. Yeah. Ikhuliswa omunye umuntu. Yeah. Ekuthinga ingane yakhe ubhuti. Asingangeni kakhulu in details. Angeke ngikuphe ithuba lokugcina ukhulume namalungu omndeni, ukhulume nabangani, ukhulume nobhuti omdala, uphinde ukhulume na wonke umuntu othintekayo, ukhulume nabantu bakini abakusola ukuthi wathatha impilo kabhuti. Usesiyayivala awukhulume nabo. Umndeni wami, bangani bamyeni wami, ngokukhethekile nje ngigcina ngabo umndeni wamkhwenyana wami. Bengicela nonke, ngiyanincenga, ngiyaninxusa ukuthi nonke ningixolele mawukuthi ngenza iphutha ngokuthi kuze kufike ekuthenini umyeni wami agcine ekhetha ukubhuqa umphefumulo wakhe nokuthi ayibhuqa umphefumulo wakhe. Ngiyaxolisa ukunenza nize kufike esikhathini sokuthi ningisolele ukuthi yimi owathatha umphefumulo umyeni wami. Angimcabangeli lokho, angikaze ngamcabangela lokho, angikaze ngibe ngimthanda ngale ndlela yokuthi angiboni ukuthi ngiyoke ngihile empilweni yami ngokuthi angizange ngikuvumele ukuthi ngikhulume naye, ngihlale naye phansi ukuthi asilungise izinto njengabantu abathandanayo njengenhlalo ayenza. Ngiyayisola each and every day ukuthi why ngabalekela iy'nkinga zami nomyeni wami ukube ngahlala phansi sayilungisa lento le. Ngabe umyeni wami uyaphila namhlanje. Ngiyacela nithole enhlizweni zenu isikhala nje sokuthi ningixolele nonke. Bhuti omdala, lokho ofisa ukukwenza ngempilo yami ngiyacela ukuthi ungixolele, kusaningi kusamele ngikuphilele. Ngibuzwile ubuhlungu obukhulu kwanele. Ngiyakwehlisa ulaka. Ngixolele. Mbukeli weKhaya TV, udaba ebesilithinta namhlanje, udaba olujule kakhulu, udaba oluthinta usisi, indlela isimo esimi ngayo ekhaya lakhe.
udaba nawe lapho umbukeli ngasekhaya olukudidayo, ngoba lidida mina ukuthi umyeni wakhe wagcina edlule ngalesi gameko, akashiyanga lutho esho ukuthi isizathu sokudlula kwakhe isiphi. Kuphela kwatholakala ukuthi udlile uphoyizini, and lo phoyizini awudlile akwaziyo ukuthi wawudla kanjani. Utholakala yedwa ethule, utholakala futhi ekamerweni lakhe kumbe egumbini lasisi lapho akade usisi ezosukela khona masike emshadweni. Usisi futhi uma etholakala utholakala eseke emzini wabo. Umyeni ushonile ngapha akazi ukuthi umyeni ushonile, utholakala esemzini wabo uyaqoqa uyahamba. Udaba impela oluyindida endida enkulu esingasho nathi ukuthi mhlampe usisi akanalo icala, esingasho futhi nokuthi umyeni ngempela wayethathela yini umphefumulo wakhe. Usisi yena afisa ukuthi ufisa uxolelwa ukuthi agcine ezisolakala ukuthi uyena umthathile, nangendlela afisa ukuxolela ngaso. Ufuna ukuxolela ukuthi-ke uyasolakala sengazuthi uyena ebengalazi icala, yena sekufuna ukuxolisela isayidi lakhe lokuthi agcine engamnikezanga umyeni wakhe ithuba lokuthi balungise izinto ngaphambi kosuku labo lomshado oluzoba ngakusasa. Mbukeli weKhaya TV, iKhaya TV, uthanda nani? Umvuka Mnguni, uqobe uyeyeye uphakathwayo, obona isihloko nje simuka nomvula, uwatshe inyama wadla phakathi. Cindezela i-subscribe button. iKhaya TV, story time.